Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uchaze abaningi ongumelaphi wendabuko uDr Khehlelezi ngokuveza imfihlo yase SGODLWENI. Lokhu kuze emva kokubahlaselwe izinyanga ezahlukahlukene zimsola kuba umelaphi wendabuko okhohlisa abantu. uDr Khehlelezi ubeseveza indlela enza ngayo izinto SGODLWENI. Abantu bayijabulele kakhulu. Bathi akaqhubeke njalo nokusiza abantu enganaki inyanga lezi abasola ngokuba nomona ngempumelelo kaKhehlelezi. Le video lokhu iqhubeke njalo nokuhamba kahle khona la ekasini leka YouTube. Ofisa ukwazi mina ukuphala kwakho ngayo le ndaba ukuthi kuhle na abalaphi bendabuko bexabane bodwa ngokubanga ukwelapha. Mina ke bafethu ngofisa ukwazi ukuphala kwenu khona lapha kwi comment section. Sengiphuma kanje awungibambe evidweni elandelayo.